Amandla, the high power, Archangel Raziel. Amandla makhulu. Mlaleli, esimene sakho sokuthola umsebenzi, sebhizinisi, sezezimali. Angithi usunawo umdonso wemali, uthathe ugeze ngawo. And command Archangel Raziel power. Konke lokhu ukwenza ngo-11 ebusuku ubone amandla kamoya e-Archangel Raziel esebenzelana nomdonso wemali. Sithinde ku 063 689 8922. Shintsha impilo yakho namhlanje ngomdonso wemali namandla ka-Archangel Raziel. Siyabingelela ubingelela Babu Dokotela Babu Esizwe ujabulile ufana uphleja khehla lomlo umzulu wamancengisi. Siyabonga. Siyabonga kakhulu Babu Dokotela sebingelela kakhulu nakumbukeli Babu Dokotela TV. Siyabonga kakhulu uqhubeka usubscribe ulike our videos phinde futhi washare. Babu Dokotela siyabonga kakhulu banawe namhlanje umzulu wamancengisi. Siyathobeka. Awuxolisi. Angisule. Dokotela yazi ukuthi kunomuthi la engifisa sikhulume ngano noma usichazele kabanzi ngawo noma usihlazele wona kabanzi. Umuthi obuzwa ukuthi usigwili oshiswayo. Umuthi obizwa ukuthi usigwili oshiswayo wenzani uyini? No, asibonga kakhulu. Ngicela ukuthi nomlaleli ozobe eqala ukuzwa into efanele kule channel izomsebenzela. Uma sikhuluma ngosigwili oshiswayo sinabantu abenza ama-business, sinabantu abazama ukuyiphilisa ngentweni ezincane asuke benazo. Kuko konke sikwenzayo sibe sesibanika ke usigwili. Kodwa usigwili uma usebenzisa ufika kwena ungamagaqana nje amancane ngangamakinyatana aba u4. Lamagaqa lawa ushisa elilodwa ngesonto. Izathu sakhona lento it is so potent in a sense that if iba namandla kakhulu kuwena idlozi liyahlehla. Kugcina kusebenza lento yodwa. Ngalondlela ke sithi ungafaki yona yodwa kakhulu, sebenzise once a week ukwazi ukuthi kwenzeke lento oyifunayo. Kahle usigwili uma usetshenziswa kahle usetshenziswa kanye enyangeni. Manje abantu they are hungry for power and then uma umtshela ukuthi once a month abona sathi ithatha isikhathi but uma usebenzisa kahle ushisa once a month. If ususebenzisa bona nje umonikezelwa initially khona indawo kuthiwa isezavara emamboni. Bakuchazela ukuthi lento uzoshisa once every 6 months. But ngokuthi abantu base South Africa bafuna into yenzeka manje and then sithi ke at least once kodwa ngoba izathu ukuthi bakuchazela nje ukuthi it because isuke izoxosha idlozi kodwa kusalayo if uthi wena vesa lihamba lingisiza angisho lutho kodwa ngithi mina wenze once and every week at least once a month or twice a month ungawujaha. Siyabonga Dr. Sabonga kakhulu bakithi yabona usakhuluma indaba yokuthi kwenze kahle kubalansise kahle nedlozi ukuze kusebenze kahle nedlozi lakwazi ukulibona lisebenza. So Dr. kusengenza ngibuza ukuthi ke uma kunjalo ke ngiyazi ukuthi futhi uphinde ube nayo la ekhaya into ekuthiwa ivulandlela ledlozi. Lona ke ivulandlela ledlozi lenzani ivulandlela ledlozi liyini futhi Dokotela? Ake silungise lento leni iyona lento esiqhathene nenyanga. Abantu beza ezinyangeni bezothatha izinto not bengenabo ubudlelwano obuhle nethongo labo. Yes, abanabo ubudlelwano obuhle. Yazi omunye umuntu afike la enyangeni azokhipha u5000 rand uma akakaza amhambisele ngisho rice. Lokuqala lo nyaka irice nje elingenalutho elingena braai pack elingenalutho akaza yenze lonto. Uma kuyidlozi eliphilayo. Baba kwakho idlozi eliphilayo nje unama tent unemoto eningangaka akho ngisho iveni elipaka kini egcekeni noma elifileke nje. Bahayirisha imoto zabantu bebecelini. Before lento iqale ufuna iqale ekhaya ibe ne-alignment kahle ekhaya, ushanele kahle ekhaya before ushane imizi yabantu. Lungisa idlozi lakhe ingakho ke sekunika ivulandlela. Ilona elikwazi ukuthi lik-island mase kunika lo muntu oyivulandlela uthi uma uthatha umuzo usebenzisa ufuna njalo ukuthi ufake inyongo yenkukhu. Uma usugeza ngawo once off phelileke. Uma uqashile ivulandlela ugezele emqashweni ngoba ukusuke kuthwebeleka idlozi la kulo muntu. Okwakhe ngisho ukuthi qaphela nawe njoba unamakotisha ubonisa iqashi zakho lo uzigeza la ichaza ngani yami into enjengalezi ngicela uzenzele ngaphandle kwasekhaya. Lonto nje ibalekile ukuthi nje wazi ukuthi uma unabantu abaqashile and mase usuyambona usiyageza no ngani yami ngizocela ke lento ngani yami wenza yenze laphandle ngoba la kuqashiwe la. Yabo ngisho ukuthi mase kunika ke ivulandlela ufuna ube nalo respect yedlozi osukulona ungagcina uthwebule kwalona. Babu Dokotela Babu Esizwe ujabule. Siyabonga Dokotela siyathokoza kakhulu Dokotela just the clarity. Dokotela yazi ukuthi usakhuluma kanjalo ngedlozi sakhuluma kanjalo ngokugezwa ngalo ukuthi ugezeke nawe kulona ubonakala ube muhle ube clean kulona. Dokotela yazi ukuthi abantu abaningi sebegeze kaningi beyagezwa lethu umuntu ngiyogezwa this Dokotela. But Dokotela if sokukhuluma ukuthi ke geza ngomswane ulungise idlozi umswane kanjani ngoba bathi
abantu bayawuthenga omunye umswane kwenziwa eziningi makhunya ogeza umbona umuntu ophithizile emarket efuna umswane Dokotela uthini mawuthi umuntu akageze ngomswane alungisa idlozi lento asisho kubo bonke abantu kodwa kuke kufike umuntu la kumina mekithi ngithola ukuthi kubo abasahlabi hayi ngoba bengasahlabi abanawo amandla okuhlaba kanti kukhona ohlakaniphile wahlaba aqala igusha lemnyama wathi bese le gusha leli walivula umlomo wasewathatha umbese iokapo ufaka obhekisa phezulu walikhamlisisa wase wathatha itshe walifaka la wasewaphalazela phezulu kwalo emva lokho sehlabile yena ayisekho into ezophinda emithi yahlaba yenzeke ngalo ndlela ke idlozeni suke selvese seliphenduliwe leyo nto leyo ivamise ukwenzeka uthola ukuthi yenzeka kakhulukazi ekhabo wakho umalume urich lento eyisimanga kodwa the rest omalume nomalumekazi baphuwa nani ke la eningabashana bakhe lento yanidonsa le nto leyo ngalo ndlela sithi umuntu ke asimtholele umswane bese simnika umuthi lo muntu siwakha ngamakhasi omlahlankosi why sisenza umlahlankosi because umlahlankosi is a confirmed plant esebenziswa nokulahla umoya noma ukuthathwa umoya ngoba lento isuke more spiritual than a bacterial idinga ukuthi sithathe into esoyithatha ngomoya ngendlela ehloniphekile kodwa mase siyayilahla but ngesikhathi sigeza ngaleli idlozi litshethu ekuhlatshiwe and then uma ugeza ngalento ufuna uzibhucunga impela uyibhucunga impela ngoba omunye ngiyamnika lento obingamahlamvu athi uma ngiqala ngiyigqule ngithi yabo kuba bekuthiwa qala uyigqule bengizokutshela angikunikanga ngezela njoba ngikunika kanje enza kanje imala isuka la kuphela njalo lapho ke suke siza ke umuntu ngoba siyabathola abantu abaningi lento engidala ukuthi ngiyisho nje ngiyikhulume la ingoba abantu abaningi bazihambile izinyanga but isikhathi esiningi azathi umuntu umuthi kuyena usebenzi Babu Dokotela bawusizibawujabule siyabonga Dokotela siyabonga kakhulu Dokotela ngalokho ayibakithi hayi kunzima kakhulu abantu sebegezile Dokotela ngiyazi ukuthi noma sikhuluma izinto eziningi but ube nazi ixwayiso there iyakhulukazi kumuntu iyakhulukazi futhi nakhona la eminyangeni Dokotela ngiyazi ukuthi njengoba nje nawe Dokotela una YouTube channel kungenzeka noma yini but utho ukuthi uyahamba weyinyanga ukuze umfanise ngicela ukushutha i-content uthi uyahamba usemcimbini umaskandi uthi uyezwa ngicela u-interviewer i-content leli gama la content nokushuthwa noku-DVD umuntu aku-DVD kanti Dokotela ihamba ithini kulabantu akhulukazi abantu ama-YouTube channels ingabe ikhona indlela abenza ngayo inyanga nomaskandi nabantu nje in general benganakile ukuthi hayi lo muntu lo siyambooster siyamakha but thina we unaware lento umuhle umbuzo wakho ngicela uzobasiza abantu abaningi uthi eralini yeqembu lithize lezepolitiki mhlawumbe enkonzweni enkulu yokuhlukanisa unyaka uthi ufuna ukushutha ibishop bakuvimba bathi ukhuluma no-SG shutha yena khuluma no-chairman lo bamvikele because bayazi ukuthi wena umshuthi but ukhuphula i-viewership ye-channel yakhe engenamsebenzi vese ngokuthi sekushutha yena sizokwazi ukuthi kuphuke futhi when omaskandi bayi-commodity kakhulu bayi-funneling kernel bawumbhobho wesibhamu ukuthi uma ufuna nje ukuthi ukhuphule i-channel yakho abuse bona grossly bashuthe bengacelanga ba-interview bengacelanga wena awunandaba ukuthi bathini into onendaba yabo ufuna ukuthepha to their influence ukuthi bakwazi ukuthi badraweke bazoba bezela and ngesikhathi beyibukile ka YouTube kuthiwa views ukuthi uyithandile yini abanandaba kodwa how many views i-viewership ithini not abantu abasubscribe nakhona ke futhi le inyangeni inyanga lento ufuna ziqaphele kakhulu ukuthi kusene kufika umuntu nje athi hayi size kumkhulu siyawuluza udumo lakhe sicela sike sizom-interviewa namhlanje no ungavumi ukuthi kumayelana nani akumayelana nani thereafter mesebeshilo batshetha abakhulume nothwasa laphana uzobachaza ukuthi lekha kwenziwani noma ngathi bazokunika imali ungavumi because bona yabona nje believe you me I understand thina ka YouTube siyahola so treat as business ngobani thina siposta 7 days a week every day siyapost meaning that if sikushuthile sizokumanipulate sizokuabuse yabo mina uTikTok I make business ko TikTok mina angifuni ushuthe nami
ngoba ngiyazi ukuthi TikTok mina I'm making business ko TikTok ngalondlela uzongiabuse uzongifaka kwi-platform yakho bese kuthiwa ngishoda Babu Dokotela bese onke ama viewership ami aseke asiyabafuna ukuzwa ukuthi bengithini kanti ukhuluma into umsangano nje vese ngisho ukuthi belapha endabuko bomaskandi vikelani ilungelo lenu asikho isidingo ukuthi umuntu ahambe kuthwebula yonke indawo siyabonga Dokotela umuntu inkingi but siyabonga kakhulu kodwa I think i-warning leyo very clear Dokotela bayi Dokotela angazi kodwa kulonyahla sempe Dokotela do you think ukuthi abantu bengahlukana into ukugembula ngoba kunabuntu othothi ulala khona uvukela khona ifoni yakhe nje yonke into ukugembula uyehle enyuka ufuna ukugembula Dokotela but uthi hayi leyo ukugembula ungase uphinde uyibone okwamanje thatha nasi isithwalo sembuzi Dokotela ungahluka nokugembula ngesithwalo sembuzi Dokotela uvele ube right ube rich uthi hayi gembula mase ngibhala u4 ekhaya ngisayile la ngibeka umshini wokubala imali lento yokubala imali uma sikunikeze lento ezimfihlo uyahamba uyeka isitolo lesi ebengishilo sengisikhohle igama laso kuthiwa yini ufika ukuthi uzothenga umshini wokubala imali lo mshini lona umuntu ongasigembuli umuntu osuke ethathe into ephilayo nasi into kuba naye ekhaya kubala imali ngoba imali esabalwa ngesandla esuke ingakabalwa lo mali isuke ingakabalwa lo mali singabalwa lo mali imali imibalwa kubizwa abantu kuthiwa kuzobalwa imali mase kubalwa imali kubizwa abantu nakhona ke la ingakho sidinga ukuthi umshini iba nomshini then uyeke lento okugembula sikunikeza into mase sithamba uthenga umshini ngoba imali usuzoyibala ngomshini Babu Dokotela baba sizwe sithi yeke lento woza thina sikufaka inkanye ezikhanye kakhulu siyabonga Babu Dokotela siyathokoza kakhulu Dokotela bengicela sikhulume noma baba undimande ngiyazi ukuthi ake sibone mase simthola sibuye singamthola abantu abanawo gesi hayi lento load shedding lena yasimuyisele emuva abantu Hello Yebo mkhulu Babu Dokotela baba wesizwe ngicela ungikhulumise nobaba undimande osendaweni yaseMpumalanga province Yebo mkhulu ngeke ukhuluma naye Yebo khehla kuningi sike sakhuluma ngako enyangeni yabantu abasha and then wakhuluma ngento eziningi ezisiza abantu njengamanje kubantu ufuna ukuthini inyanga njobe iphela ufuna lokuphela inyanga mkhulu kuna special engizoba ngisenza maqhaje e1 the 1000 rand ispecial sande lo khehla kunemali esishako lekwenza yona igcina 50000 kodwa ke nokukhipha 50000 rand kuphela 50000 uyangena kuwo same day awuthatha 3 days same day mawufake ngekuseni ngo-12 ebusuku ibe again Imake mkhulu awuphinde usho uthi next month uzoba nespecial semali esheshayo siyimalini 1000 rand si1000 yebo okay akusinikeze inamba mkhulu abazokuthola kuyona labantu it is 072 38 74 114 kukhona okunye obufisa ukubatshela kona abantu ngesikhathi besalalela ukuthi usuyishile especially khona okunye obungafisa ukubazisa bona njengabatshela bona nje abantu abenze abantu bashiphe kakhulu especially abantu abasha abahiphelile kunemizi thola ukuthi abanalutho bangazi ukuthi bazodlala uthola imali bayidinga bangazi ukuthi bazophuma bashone ngokusebenzisa le-1000 kulanayo ayifake la zifaka khona ngizokutshela ayifake khona masamfonela ngizomenza mina izoshesha umaduzane imali yangena one day isengene imali ayithatha 2 days ayithatha 3 days same day yangena imali ngaphakathi kuyo okay baba ndibanda ngenhlonipho nesizotha ithini inamba abantu abazokuthola kuyona inamba yami 072 38 74 114 siyabonga kakhulu bonga Babu Dokotela baba Sizwe baba Jabulile namhlanje besinesikhangiso sika baba undimande siyabonga kakhulu Babu Dokotela siyabonga kakhulu hey Dokotela cela sikhulume Dokotela ukuthi uthini la mawuthi what you are doing now it will let you to poverty what you are doing now kodwa isikhathi esizayo kuzokwenza uhlupheka ingona phaka Dokotela uthini la Dokotela lento izofuna ukuthi uke uyibheke lento ukuthi wena noma ungamenywa kuphi uhlezi upresent ukutravela
kukodwa kucost imali even noma ngabe uhamba ngemoto yakho noma kodwa nje kucost imali ukukhosa isikhathi and then kunezinto vese wena ozenzayo manje labangani bakho abanda usuku nosuku uyazi umuntu okabe umnganami mina ngicela ngingasezwana sibonane nawe ngaba nomnganami saxhumana sahlala sazwana kwayixoxelwa kwabukweli ibhola kwadlala into edlalayo bese ngithi ngiyahamba mina umnganami athi uyasala nawe uthi usala naye yabo kanti nami ngithi siyahamba ufuna sisuka nawe sihamba ngoba ufike nami la engisho ukuthi ufuna uyibheke lento lena ukuthi lento eyenzayo ngempela iyona inenziwa abantu ababa nemali ngoba thina i-challenge yethu asizezi lezi zinto ezenziwa abantu ababa nemali senza izinto ezenziwa abantu abadla imali wena musubo ohlangothini lokudla imali ohlangothini lokudla imali ngoba abantu abadla imali abantu abasekwe bedla imali yezinto ngezinto ezenziwe labantu abakwazi ukwenza imali njona udla imali e-restaurant le restaurant yakhiwe umuntu okwazi ukuthi athathe imali kuwena ufuna ukuzoyishiya yabo bonke lama lifestyle akhona abumnandi laba lawe nodla khona imali uphuza utshwala obiza khona yakhelwe umuntu ongayidla imali umuntu owenza izinto zokuthatha imali yakho ke imali hamba njalo lento abantu bathi nje akulungi lutho lo nyanga ngiyabona usungiphambanisela kunalento wena ongayishintshanga le wena obuyenza ngonyaka odlule nanamanje awuyishintshile awuyishintshanga ngoba futhi usakulana enye wese kunale ngisho ukuthi ke awuphinde uyibhekisise ngoba lama bet center esinawo la le oma sport bet nawo ngiyadlula bekhona nanamanje akhona and labantu abafice lapha nanamanje uyabafica meaning that abenza kahle unyaka odlule nanamanje kushuthi lento kade benza yenzeke and nawo uzozicollaborate nabantu abanjalo and lento ukuthi njalo mekudlalo emabhida noma ngabe kuphi wena uhlezi usegroundini wena uma usegrounded we spectator and uzofaka imali and you are not part of business ezokwenza kuzobala ukuthi ngena abantu abangaka sizinemali engaka thina isinvestile lapha kulesa stadium ngisho ukuthi ake uyibheke lento yenzayo ukuthi iyona ilenzo abantu aba-rich benza kanjena yini befuna uba nemali and boyibuza ukuthi Babu Dokotela indaba engadla restaurant angidli mina restaurant i-restaurant ine-side effect once wenza i-video thina siyakwazi ukubona ukuthi uselandos khona i-restaurant njalo kanje yako thina lelo gama siyakwazi ukubona ukuthi use-KNT uyakwazi ukubothola ubedla indalo ukuthi literally wena uyi-human advertising u-advertise le restaurant abantu abathi idla emahhotela ihhotela linagama kukuthi kubuza ukudla kwasehotela kubiza 2-3 times kunwase restaurant kuchip kakhulu restaurant engisho ukuthi iqaphele leyo nto iqaphele ukuthi why abantu abanemali engabafica ema restaurant why bedla ama buffet it because they don't want to use their body as an organ of advertising for these giant companies Babu Dokotela baba wesizwe baba ujabulile Dokotela siyabonga kakhulu but Dokotela ungifaka lento ethi kuyenzeka nithola ukuthi i-behavior ne-thinking yomuntu ingamenza abe poor kuyenza ukuthi i-behavior ne-thinking yomuntu ingamenza futhi abe rich uma sithi umcebo is in your brain since sokhulume ngale ndlela umuntu ayiphatha ngayo lapha nalapha kuthena imali iyadliwa nani but if sikhuluma ukuthi umcebo is in your brain kungenzeka ukuthi i-behavior ne-thinking yomuntu ingamenza abe poor forever and ever amen lento iqala esikoleni wena uthe umoya esikoleni kwangazusuyela uma wakho nobaba wakho iqale nje lapho nje lento kwangazuthi uyela yena ngokuthi umakoti wakho ugodukile lento ukuthi njalo ufaka abantu besifazane ngazuthi manje wenzela yini ukuthi makahamba kanti wena ukuzehlisa wena isithunzi zibuza ukuthi njengoba la kulomgaqo lokushini bangabantu abangaze ngaqokile yabo enkonzweni bangabantu osulale nabo bakwazi ungaqokile yabo kunezinto ezila ikhanda lakho okuyizona ezwrong ezokugcina zikwenza ukuthi ungayindawo because i-wealth ila kuwena at night, at daytime, at breakfast, at morning time, think wealthy. How to come out from this poverty alive, not dead. Yabo. Kwabantu bafuna ukuphuma enhluphekweni ngento ezobabulalisa. Bethi ayakwenza i-CIT kothathwa i-cash in transit. No, we don't do things ezokwenza ukuthi ube rich ufeel. Shintsha i-mentality yakho. Your mentality must be aligned. Ne-mentality yabantu asuke benemali. What are you watching on TikTok? What are you watching on YouTube? Ake uqala ubheke abantu abakhuluma ngemali. How did they babe rich kanjani? And uma uzoba rich awudinga imali.
udinga i-idea. Abantu bathi yabona nje mase ngibe ne-1,000,000 mina ngabe ngigranda ngiqale mengase ngibe nempatha kanazi i-idea ukuthi njengoba eno 10,000 manje mengawunika mina omunye umuntu angenzani ngo-10,000 umuntu uthi ungecathulo manje. Umuntu uthi ungecathulo manje usho kahle azimanise ukuthi ngaba no 10,000 ngasene ngithenga umshini ngisene ngilungisena le ndawo ngiyenza ibe enkulu. Usenayo mentality azimuntu ngaba no 10,000 100,000 ngathenga imishini ukuthi ngivule indawo eningi zokwenza icathulo kodwa yena uthi ufuna i-1,000,000. Yabo ufuna i-1,000,000 because akana idea business une idea ukuthi athole imali. Sinobufakazi babantu abafika kuthina bekhala in tears ethi Babu Dokotela nje anginalutho endlini mongase ngibe nemali ngivusa amakotisha u3 ufuna malini amakotisha u3 akana understand. Ngimutshela ukuthi amakotisha u3 adinga 50,000 uke waba na 50,000 athi cha ngithi ungaba nawo ngawenza naye ngasena khaka amakotisha wakhe kanjani u50,000 ungakuzobe nawo ngoba kusho ukuthi xa kunabantu abakhona afuna uqala bakhokhela. English uthi i-wealth yakho it is here in your brain. Amandla bakho that must work as your antenna as an aerial to absorb izinto ezizala. Very very important. Very very important. Use your brain to benefit you only, not someone else. Babu Dokotela babu sibojabule siyabonga. Amandla, the high power, Archangel Raziel. Amandla makhulu. Mlaleli, esimene sakho sokuthola umsebenzi sebhizinisi sezezimali. Angithi usunawo umdonso wemali, uthathe ugeze ngawo. And command Archangel Raziel power. Konke lokhu ukwenza ngo-11 ebusuku ubone amandla kamoya e-Archangel Raziel esebenzelana nomdonso wemali. Sithinde ku 063 689 8922. Shintsha impilo yakho namhlanje ngomdonso wemali namandla ka-Archangel Raziel.